osezakhele udumo oluhle ebholeni, umdlali we-Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng. Mbukeli, ake ngibingelele ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. uRelebohile Mofokeng odabuka endaweni yaseSharpeville esifundazweni saseGauteng usezakhele udumo oluhle ebholeni, igama lakhe limenyezwa ngapha nangapha eNingizimu Afrika yonke. Lo mdlali we-Orlando Pirates oneminyaka engu-19 vo nje kuphela uthi uma engena enkundleni kuhlongozele inkundla yonke noba usuka sazi ukuthi sekuzongena imfalakaxa yamagoli. Abalandeli be-Orlando Pirates kanye namanye amaqembu bancoma indlela azimisela ngayo uma esenkundleni nenhlonipho nokuthobeka nakhona kubalandeli. Mbukeli uzokhumbula ukuthi uMofokeng wakhipha i-Orlando Pirates obishini kwifayinali ye-MTN 80 eyedlule kwisizini eyedlule ngokukora igoli lokuwina ngomzuzu ka-91 bebhekene neMamelodi Sundowns kumdlalo wamanqamu. Uphinde wakuphinda lokho umfanyana emdlalweni wamanqamu wayizolo bebhekene neStellenbosch walivalela enethini ngomzuzu ka-93 ku-Ediwe. Sithi qhubeka undizele phezulu umvuka Mofokeng. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section sengiphuma kanje. Sale kahle.